Nomusa noNgcwele, nakho ukuphenduka kubekwe ezandleni zakho. Yonke imicimbi, Baba, iphumelela ngoba iphethwe wena. Hamba ngaphambili, ukhulise lo mntwana ngendlela yakuba ngeyakhe, angasuki kuyo. Baba wethu, siyabonga ngoJesu Msindisi, manje kuze kube phakade, amen. Ukhuliswe ngendlela okuyowewakho okuyothi la usumdala, mntanami, ungasuki kuyona. Hawu, mntwana. After the prayer, and we had a nice, pleasant speech by the big brother of the princess of Joy. Yeah. Thatha iswidi, Fulani. Hey. Sanibonani, bazalwane. Amen. Ninjani namhlanje? Siyaphila, mdala. Kuthiwa lana ke ngisho ispeech. Ngithe Ngizothi ke uNkulunkulu afihle emgcini ohloniphani. Amen. Siyamthanda sonke. Amen. Kodwa ngisho noma ngihlupha njalo. Ushilo. Ekhala njalo. uNkulunkulu efihle emlondolozi emgcini. Oh, program director. So we speech by who now? By her. Now. By the big sister, yes. No. Yes. Now can have a speech by the person who gave birth to this child. Yes. The mother, of course. The mother, of course. The mother, of course. Nkosi Musa nibusise. Amen. Ngiyathulisa indlunkulu yami yonke ngezigaba zayo. Ngiyathulisa nawodade egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Mhloniphani. Awu, kodwa Nkosi, ngiqalephi? Ake ngalehlupha kanje. Mhloniphani nje, ngifisela nje ukuthi uNkulunkulu nje amfihle, amlondoloze, amgcine. Ukona konke nje akhula bingane elalelayo. Ayikukhala. Aye kungibiza njalo. Hawu, nakho-ke sekuqalile. Ayeke ukukhuzwa njalo, alalele, abingane ezwayo. Siyamthanda kakhulu uJoy, uhloniphani Joy Mkhize. Siyambongela usona namhlanje kade alilindela nakade alicele. Siyambongela kakhulu, uNkulunkulu amfihle, amgcine. Ngco. Last but not least, the big sister. I'm giving a speech. No, first has to be daddy. Daddy first. Oh, daddy. Daddy kusewena kusibhedeke. Bese kuba me. Okay. Now the speech by the father of the princess Sophia. Hey, why you say Sophia when it's present? Inkosi masinibusise. Ngiphakama ngithulisa kwenkulu yomntwana wasendlunkulu. Abazalwane bangiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Hayi, asibonge ngosuku. La sisomncane, asibonge uNkulunkulu ukuthi ke mhlambe asihlelele noma kube khona lolu suku. Ngicabanga besiyitshela ukuthi phela into encane nje. Kanti hayi ke, shuthi ibivele iplanwe phezulu. Siyambongela ukuthi kwenje kuphelele konke ngendlela okulokhu kuzokwenzeka ngakhona. Sithi nje hawu, uNkulunkulu akamlonde, amgcine, amkhulise njengoba umkhulu kade seshile nje. uNkulunkulu amkhulise ngendlela ekuyodingeka ukuthi kube yakhe masemdala. Amen. Nje asibonge kakhulu uNkulunkulu nje nathi singakulahli ukuhlonipha njengoba sanikezwa wena kwathiwa njalo. Asenze njalo. Amen. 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 Ngibone ukuthi inhlonipho Iphelile. Awu. Awu. Mkhulu. Now we have a speech by the person who, what can I say, who has been a nanny for 5 years till now. Gogo Mhlongo, please give a speech. Nabantwana abancane, abantwana baNkulunkulu, ngiyajabulisa kubona bese ngijabulisa nakuhloniphani, hloniphani bemenzela abazali bakhe iphathi yanyaka wakhe eseneminyaka ewu-5. Ngiyambongela kakhulu uHloniphani, nami ngiphinde ukuzibongela nje ngoba uHloniphani ngibe la ekhaya mina uHloniphani engakafiki ngisho nokufika emhlabeni, kwaze kwaba-ke uyafika, ufikela kumina uHloniphani. Sahlala kahle-ke nengane yagogo, ngimkhulisa ehlonipha, uyangihlonipha-ke mina lo, akave engihlonipha uHloniphani. Nami ngiyamthanda kakhulu uHloniphani, uHloniphani ngiyamthanda, nodadewabo nobhuti wakhe ngiyabathanda, kodwa nje eyi uHloniphani ngiyamthanda uHloniphani, ngimthanda uHloniphani, ngingabe ngisafuna nokuthi ashaywe nje. Uma ngabe ethethisa uHloniphani ngiphatheka kabi nje. Siyazwana kakhulu noHloniphani. UHloniphani ngimfisela uNkulunkulu nje amsize, amgcine, inglozi imsize, imgcine uHloniphani, ahloniphe. Nami ngiphinde igama laHloniphani ngililandele ukuthi ngihloniphe nami, ngoba uHloniphani mese sihleli naye ngize kwesinye isikhathi ngithi, "WeHloniphani, uyalazi igama lakho?" Athi, "He, igama lami mina nguHloniphani." Ngithi, "Hhayi Hloniphani, uNkulunkulu wakuletha ngokwazi, fanele sihlonipheke." Athi, "He, Gogo Mhlongo." Useze wahamba waye esikolweni uHloniphani, ngihleli naye uHloniphani, ngihleli kahle nje noHloniphani. Bazalwane, ngiyabonga umndeni wakaMkhize, ngiyabonga bemenzele iphathi yakhe enkulu kangaka. Inkosi ibusise. Now, it's from another granny, which is okay, the mother of the whole church, the mother of Hloniphani, a granny, everything. Speech, please. Grace. Ngiyanibingelela nonke ephathini. Bahloniphani. Hloniphani Joy. Phela nje uNkulunkulu akukhulise ehloni ube mdala, akukhulise ngale ndlela asho ngayo umkhulu ukuthi uhambe ezimisweni zikabani, zikaNkulunkulu. Siyazi ukuthi vele njengamanje awuzwi ukuthi sithini, kodwa kusalayo lokho kushiwoyo kuyawela kuwena. Amen. Kuyawela noma ungasizwa, uyidlela uswidi wakho, uyiqalazela, kodwa nje esikushoyo siyazi ukuthi kuyawela kuwena. uNkulunkulu uzokukhulisa, uzoba mdala. Ngijabulela into eyodwa nje wena Hloniphani, ukuthi wangivumela mina ngedwa ukuthi ngikubize ngokuthi ufehle. Washo ebantwini ukuthi ucela bangakubizi ngokuthi wena ufehle, ugogo ukhwini kuphela uzothi ufehle. Uyisithandwa sami-ke. Okay, give them a chance bonke. Angiqophele umkhulumi. Hello. Hapo. Gogo, Mathile, Yes. Mathane, Yes. Mfuli, Yes. Stefani, Hapo. Hey, is Sukuma Mthembu. Uyakuswini. Happy birthday, Champagne. Qhubeka-ke mama, qhubeka-ke. And we love you all together. Phephelani. It's your birthday, Shona. Sukuma uthi happy birthday Hloniphani. Keep sweet. Keep it sweet. Happy birthday. Happy birthday, Champagne. Bheke, bheke. What's that word for Happy Matches, matches, matches. Happy birthday, Champagne. May God Let me see. Happy birthday, Champagne. May God bless you. Akufihle akuhlenge till you get older and come to a stage where I am. Ngoba uhlezi ungihlupha khona uzobona kunjani ukuhlupha. Anti njani kuMay? Khona uzobona uma ukhala. Uzoza kubuhlungu kanjani ubona futhi uyeke. That's fine. Thethelele ntombi. But it's fine. Happy birthday, Nkulunkulu akubusise. Thank you. Amen. Mehluli. Usashini mehluli. Shoshin mehluli. Sukuma wena. Wena. Akusikwekhaya. Now I know I love you, God. I know I love you all because my birthday, all but I love you. Ngiyakthanda Baba King. Ngiyakthanda Mama Queen. Nkosi yami. Yeah. Hlala phansi. Hawu. Washeba. Thina shela sikhali nje. Yezwa Nkosi. I love you, God. I love you, God. I love you. No. We love you too. Okay. We love you. Happy birthday, dear Hloniphani. Happy birthday to you. Happy birthday, Champagne. Hapo. Happy birthday, Hloniphani. Happy birthday, Hloni. I get somebody more. More. Ngoma phansi. Ngoma phansi. Liphezulu ke kusiwa njani? Ngoma phansi. 3, 2, 1. Happy birthday. Wena. No. Ufundise kanjalo baba emfundisweni zakho. Wathi ikhekhe lisinaki esixhumanisa umuntu nawe. Silandela kulowo mkhondo baba. Libusisele likhekhe egameni lenkosi uJesu Kristu. Ikakhulu ubusise umntwana manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Hayi bafuna ngabede wena. Sasavele manje. MC. Oh, MC ungapresent engazi sika kahle ntombi. Bese usidwebile. Uqala ukusika no? Kasi Ma. Amakhandlela. Cisha ke. Nosipho zoyibaleka nje. Ayavitolaza. Oh. Hayi awukhuli. Yeah. Hayi. Left uyalokhuza uyasho. Hayi nami ngizama 5. Sefishile. Nangu baba wakhe. Amen. Hallelujah. Ayisho ke. Yes. Kanti manje uyabonakala ngale. Imsile, me. Imsile. Hayi bangwazi ukukhula. Mani ke. Hey, umultitask into enzima manje. Hayibo. Usibali sami. Yobaba, anisumbe mdala nami. Sheng, ozovutorize mi. Ozovutorize. Vutorize ngosamele. Ma. Danza, sabuyiswa. Iyacinga boy ngoma. Ungaboni sidlala upostoli siginda. Siyento yethu danza. President. Uba uzofunda. Hawe msheni. Nasithinta msheni. Bazokusikela. Ima phela futhi ngesikhulu. Bazokusikela ikhekhe. Uyafuna uzolisa. Uzokusikela mama yakho. Bamkhize. Nakho. Qhubeka ne-multitask mina. Sesijwayele into zethu. Goes to Shontani from Uncle Sabza, Givan and Shane. Uyafunda. Yini mangizofethe kwami? Mfundisi. Second present goes to Hloniphani and says happy birthday Hloniphani. I love you baby from Ning. Okay, kubalulekile umsomo. So, me. Yingi? Ayafika inyawo zakhe. Ziyafika. Ziyafika. Baba umsomo. Ungamcindi wakhe umhlehlisi. Hayi Yini, mama? Umhlehlisi. Nongo. Kube kude. To my uncle Hloniphani from Mom Pekelani and Boni. I know it's not yours. Lesifoni yosana. The fourth present says happy birthday Hloniphani. Love your mom and dad. Finish. Yebo. Hayi bona present. Hayibo. No, come on. Ah, ngikwaboni mina ngisala phansi. Uthi uma uyazilima. Kapelo. Kapelo says happy birthday Hloni from Ope. Me. Me. Give it to him. No. Mnikezeni bo. Angizweli igama la. That's why no. It's yours, it's yours. Ixoshe thiwe intende. Uyaganga mina. Kufanele ngisephathini. Hayi, wena. This one says happy birthday from Gogo and Awu madoda. Awu. Qhubeka nifunde phela basihambele isikhathi. Kudliwe. Kuphuze. Hayi hayi hayi. Libaza nje. Happy birthday Hloni from T, Boo and Bibu. Oh! Ah, qhubeka phela kudliwe. Oh, Jesu. Hi, Boo. Those are missing. Yeah. Happy birthday from Kulu King. Oh, madoda, bambezela. Ah, kodwa leyo mali zemile mntwana. Are you? Iphe present. Oh, isekadini. Siyabonga. Liyacrack up manje isitho nje akubomvu. Okay, akudliwe. Yes. Okay, akudliwe. Ayisho sithi. MC, so thank you. And let's Oh. I will also deliver this special. After you leave. Akadansa, akadansa, akadansa. Yeah. Thank you. Abu. Sukuma nithi nithi thini thini. Uthatha phela. Come on, come on, thini thini thini. Yabo, yabo ubani? Ubani duze. Nyanga kuphi ngabe nini? Wena ngale. Let's go. Afrika.